Nonhle. Fanele buye esikoleni. Wenkosikazi. Yebo tata. Bengane ngapha. Ngiyeza. Yazi empeleni nasempeleni lento ukuthi uNonhle athi gebhe noma athi unyaka ukuthi ahlele ekhaya. Angithandisisi. Naye imfundaze la. Ngathi fanele ahambe ukufunda. Uyabona mangivese avuleke. Yebo tata ndiyayibona nami lokudala ngicina indiki uba umntanethu uzophinda nencwadi esikoleni. Uzodadalela amakhompa lapha phandle. Kanti abalungile abafana besimanje. Hey bamithi sabakushiye kanjalo tata. Kodwa ke ngizozama ukuthi ngikhulume ukuthi akwazi ukuya esikoleni. Hayi kunjalo tata. Hayi. Yawo ndodakazi. Yazi lapha besakhuluma nomama. Lana empeleni ngibona ukuthi njoba unyaka uzoqala. Uhambo ofunda. Ngoba nathi imfundaze. Ikhona nje namanje. Ngiyethemba ukuthi ngakujabulela. Ukuthi uyofunda. Ngoba nakho amangibese avulile impela. Unyanisile utata wakho mntanakho udlala lamakhompa apha phandle kanti nexesha lethu alisekho sesingapha noba kunini kumele uhambe uyobhalisa emanyuvesi. Ya impela okubalile ukuthi ukwazi ukuyimela. Uyangezwa ngithi? Yeah. Siyoqhubeka sithandana ngalena kwelizayo. Sithandana ngalena kwelizayo. Hello, nathola ngamhlalisa phezulu sinenzani asinathuni. Njengoba nafethu ngizele indaba. Ni right? Ngi right ngabusuzwe. Yazi ngizalana nje ngiyazi ukuthi ngizonifica la ngixoxele lento engiphethe kabuhlungu. Ubani obulala abantu endaweni yazi udle ngula abantu mina sengisawa ngisho ukuphuma ekhaya. Uyizwile yona lonto leyo? Hayi bengakafika kwezami. Hayibo nihlala nini indaba yokuba ngaka ningayazi. Ngizwa ethi ngizozwa iya trade ekukhulunywa phuma la ezansi mina ngife ngayifica nakho iyakhulunywa wonke umuntu kwenze njalo mina senanga yini manje wavele wasuka nje washaya isitick usizo ngeke asabe manje nginokuze manje cha sekuseni right uhlala ngihlangana naphi icala lokubuza ngiyabuza phela ngijwayele mina wethu wena washiselwa igazi yini kwenze njani wena ngitshela nje babini hayi mina hayi ngikhuluma ngikole kahle siqonde ukuthi thina sikhuluma ngomuntu obulala abantu ozobulala abantu hlangana nabo khona kuba ashawu khona kwazi wafanga khona kwazi khona kwazi masikhuluma kanje sikhuluma ngeqala manje phakathina waphakama ngomoya wena hayibo hayi kwazi wena safa sisumele njalo khona kwazi azawuthula sipha hawu ngeke ngitshele lo isitshela lokho hayibo hayi kwabisa ubrakonda akekho ubrakonda ngiyazilapha ilokho lokho yedwa ele ukuka yedwa khona kwaziyo ngeke khona kwaziyo Sawubona mntanami themba ukuthi uyaphila ngokwegama nguDorisi ngiyabonga usuze wafika mzukulu letha amanzi ukuthenga i-cold drink ngiyafisa kodwa ingadi lele ziko sibonga ukuphefumula masiphila mntana amanxolile ukumoshela isikhathi yazi usuka eqaleni kodwa sengisemba ngona wena Bende ngisho iqiniso. Bona nje umphilisi. Wabela sisi. Ayikane. Manje uqhaza ayikane. Oh, anda ya baba.
boss mine yami impilo inzima njengoba ubona ukubona usibheke umuhle kanjani ngiyabona babe Pedro sibabulisa madoda abonakala la mina ngakhetha kahle ke lana aphinde uzaqoqa kahle ke futhi nabona kodwa mama ukuthi kahle isenhlahleni manje la shanje na soka la usehlahleni buka nje wena ufuna ubuma ngazama yes manje usho bosuka la uyaphi ngoba phela mina udali bengangibuza ukuthi intandokazi yami yini ke ngiyafisa ukuthi ke awazi mina ngamathanga bebondisi yabona ke phela wena phela awazi mawusho yena wahlahle usufaka ezinye izinto zamanje usufaka into engithanda ngempela okulela wonke umuntu othanda yabo Nonte manje wena lapha eCloudini wena wafana manje siya la nto ecabanga Bonisa ngane yami wena wena samsika ubaba asambe hayi Muzi. Nonke? Ma, kwenzekeni ngazi. You know I asked though. Ngifike apha eCloudini. Ubhizi nabafana. Nonke mntanami, indlela esifundisa ngayo. Ayikho lonto la nkazi. Uphendula baba ungani nantatakho ku? Umphendula nje. Ungamazi boma nkazi. Yazi inkosi yakho. Lo, ngingafuni ayafana yofunda lenyuvesi. Kumele uhambe vele uzodlala lamakhonga bazokumithi sashiya kanjalo amakhonga mntanami. Hayi endlini la kodwa mina manje ngimdala nje. Udala bafana. Hayi lo mntana akeva tata hlala phansi tata kwami kanze lithi. Ngane ngicasula. Sintiko lo mntwana. Ulibele ifoni. Nonke uzoba late. Ngizothatha nako ukudla uhambe esikoleni ungabi late. Sawubona mntanami themba ukuthi uyaphila ngokwegama nguDoris ngiyabonga usuze wafika mzukulu letha amanzi ukuthenga icold drink ngiyafisa kodwa ikati lele ziko sibonga uphefumulo masiphila nama ngixolisa ukukumoshela isikhathi ongenzeka ukuthi umatasa kodwa ngeke ngithathe isikhathi sukula wethi kathi umaluma kahlale phansi angazi ngifuna laphi kodwa ngicela ukuqala phansi ngithi ngiyabheka umama ugcwele isizi kodwa ngiyamthemba mina
umzukulu uyashaqula kukhala igeja ugcwele insimbi sesizwa yile yankomo ukuthi silale sidlile ubisi mntanama ngikusho lokhu mina ngazalela ukuhlupheka nginhlekisa emphakathini nginani impuphu noshukela abanye bathi ngiyathakatha ngithule bengisukela angiyazi injabuli kodwa ezulwini ngiyakhululeka ubendile mina umfaka Kothemba kuwe wedwa mdali wami Eyiwe Jesu kuthemba lami Yebo kuthiwa nethemba liphelele Lobuhlungu nesimo samukele Imizamo yami yophela kuwe Izophuma njengoba bonke la ikhaya lo mntwana osemhlane yena ubaba khe wamphika kusele mina nomzukulu masamba kuyosala enqiwe ngiyazi sisho sitha likhithula lendlela lo mntwana engimtetile nina wamshiya ekhaya lo nomdala uhlale ebuza ukuphi umama wahambe yofuna itoha kaphindanga wabuye ekhaya mntanami kunzima kunokuphela iviki ngingadlile ngikhalela umzukulu abuye esikolweni elambile kodwa usebenza kanzima kuba nekusasa eliqhakazile ukuthi uphume enhluphekweni kodwa ehlale phasile eqinisweni mntanami kodwa abazukulu uyazi isifiso sami ukuthi bafunde baphase nalithawu la mntanami bengakhona bekhuleni kwami ngiyacela nje ngilalela isiqalekiso sami ubaba wabambele entulu wakhala nyonini la ikhaya basiqalekisa amathulu ukuthi bebenzeni unganisele yonke awukodwa ngokungachithi isikhathi angivene ngenze nje into eyodwa angivene ngingene ezinye message ngibusa amazwi ethu kuphela sizothola lapha-ke lapha ngokwabanye ngokuka umshumayeli-ke 13 la uthi ngokuba abakhalayo bayawududuza ngokuba abajabulayo bona abayosekududuza sinje emndenini kusami inkosi ile nawe sisi uNkulunkulu uzakusiza mntakabangu uzokusiza uqine nanoma ngabe kwenzakalani noma ngabe kwenzakaleni kulethu oyodlula kuzona akusiwa wedwa osazayo odlula kuzona kuba bonke bayadlula kuzona uzokuqina ndodakazi uqine kakhulu ungasakhali kuthiwa ningasabakhalela sebedlulile ebakhalelani ndaba asebekhona eseninawo awundodakazi qina siyazi ukuthi lokhu kanje kwenza kodwa besiyathe ukuthi inkosi-ke izosiza inipha amandla ukuthi niqine siyabonga mfundisi sizophila kulona hayi ngiyaqala enje
izikhana zami bese-ke Nkosi yami ngichiye ngokuthula. Sivana amehlo kancane nje Nkosi. Sivana amehlo. Qondodakazi sivana amehlo. Bakusizuleni nabo bakuqinisa isipidi njalo. Kunama ngathi isimo zifika kodwa akwazi ukuzimela ntakazi. Siyathemba ukuthi nalabapulani bazotholakala ngemilanga. Nalabapulani bayokuthola umvuzo omkhulu ngoba kukho okufihlwa owungenzeki. Awuqina ntakazi. Amen. Amen baba siyabonga. Awu ngicela ukumshiya ngokuthula ngicela ukuthi umuhle. Wami Nkosi. Amen. Amen.